Ngifuna ngabe uwena enzela mina itiye. Ave ubheda wena yazi. Yazi mntasekhaya. Kunento engangiphethe kahle. Emva kokulahleka abazali bethu, bangakaze bagule nokugula. Kuyinto engiyizwa kahle ukuthi ayingiphathi neze kahle enhlizweni yami. Lalela sisi. Kubuhlungu kakhulu. Kanti-ke okubuhlungu kakhulu ukuthi kusele thina kuphela. Abantu bayahleka njengoba izinto zakababa zishabalala nje kanjalo. And enye into Sipho, kunento engiyibonayo ukuthi ilokhu ibhizi emqondweni wami ayipheli. Uyabona into yokulahlekelwa imali ebhenki, imfuyo kababa, abazali bethu indlela abafeka, empeleni kwenzakalani Sipho? Angifuni nokuyizwa lento. Yazi mbali abantu bayahleka la ngaphandle. Bathi thina siyahluleka ukunakelela izinto zabazali bethu. Bathi siyahluleka mbali. Kumele kube khona esikwenzayo ngalolu daba. Nginecebo. Icebo lani mntase? Ngizofonela umfundisi. Mfundisi! Njalo uma sikhuluma la ekhaya, mfundisi, mfundisi lokho, mfundisi lokho, hayi mina ngiyahamba. Sipho, uya Ngiyakubamba uDlamini. Dlamini uzongitshela into ecacile. Hayi lo mfundisi wakho lo. Awu, siyabonana ndodana. Yebo baba. Ingabe konke kuhamba kahle? Hayi nokho siyancenga ndodana. Singezwa kunini. Empeleni wena baba. Izinto azihambi kahle neze. Selokhu kuhambe ubaba nomama. Izinto ziyashabalala. Empeleni ndodana ngicabanga ukuthi nginaso isixazululo sale ndaba yakho. Ubaba wakho washiya ibhokisi lana wathi ngiyolivula mese kukhona wena nodadewenu engakadluli emhlabeni. Angisezwa kahle baba. Ibhokisi. Ibhokisi lani lelo baba? Okubalulekile ukuvuka kusasa kusakahle la mazolo. Nizo nifike lana ekuseni ngehola lesine. Nizoyithola lapho impendulo yale bhokisi leli. Bhokisi. Isixazululo sitholakala kanjani kwibhokisi? Ingabe kukhona yini into abazali bethu bebekade besifihlela yona? Yebo. Sengafana noyihlo mina. Uma ubona mina ubona uyihlo. Hawu baba. Okwangizwa ngithi ngilambile. Hey suka lana man. Suka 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 la. Hey, umuntu ufuna ahambe la ekhaya akashawa umoya. Hawu baba. Hey, hamba lana man. Eyi bhali oh bhuti wakho shem hayi uyangihlangisa shem indlela amuhle ngayo. Hayi shem. Ngizamelela. Ngizamelela. Awusisikazi asingathi Hayi, kade ngambona vele ukuthi uyashayashaya noSipho. Hayi thina siwapha ku-Instagram. Eh, angishaye. Ah. Bani! Bani! Ukephi? Rethabile, nawe Amahle, sicela nishiye kancane. Khona udaba kumele silulungise lubalulekile. Sipho sekufike bani manje? Hayi bo Thabile, yabona abantu bafuna ukukhuluma. Asanda, asanda. Uhlale phansi usuwazi ufeyile. Mavis! Yebo miss. Ulehle igama amanzi. Angeke sisi. Ngibuya kwaBudlamini lapha. Ungitshela ukuthi ubaba Ehlisa umoya Sipho. Ehlisa umoya. Amanzi. Phinde uphuze futhi. Ngibuya laphana kubaba uDlamini. Ungitshela ukuthi ubaba ushiye ibhokisi laphana kuyena. Phambi kokuthi ubaba adlule emhlabeni ushiye ibhokisi. Wayesemtshela ukuthi alinike thina uma esedlulile emhlabeni. Ibhokisi. Yebo sisi. Ibhokisi Sipho. Kusasa ekuseni sofanele sivuke. Selaphana kubaba uDlamini. Siyolivula leli bhokisi sisi. Yazi Sipho. Mina siqala ukungikhathaza manje. Nina futhi nilalela indaba zabantu. Mani, Asamba, mani, uzokhuza nabangani bakho la. Mina ngizoqhikeka ma. Uthabiso ma, ngithi ngimnikeza ukudla uThabiso ma, uthi akakufuni. Usungenana ngamane abuyele eThekwini, angazi ukuthi kwenze njani, angazi ukuthi konakelephi. Hawu, imhlola yami lo ngitshela yona. Uphela lo Thabiso. Khona ma ngale. Uhlaleleni ngale? Ngazi-ke ma. Uhlukumeza wena ngale uyajika uhlala ngale futhi. Angazi nami ngempela ngokuthi. Yazi yahlanya le ngane bo. Ingavele isuke le kuphoxa nje ingayazi ukuthi izazi isula ukuphoxa nje ifika nokufika singazi ukuba ihlalele la kade ikhona. Hayi mama nami angazi. Yenza ngazi ngempela ukuthi uThabiso uthi ungenelwe yini. Uyangisakanela nje uThabiso eze la. Ma, usho ukuthi ngimbize yena uThabiso? Mubize ngimfuna la. Khathela umkhuba kaThabiso lekhaya. Angizuphatha uThabiso mina. Ucela lo muzi uThabiso wakhe. Ngizophatha yena lekhaya mina. Ave bhayize bhayize bese ezobuya futhi azohlukumeza wena. Angizothabisa mina. Ha, letha sela manje la. Hayi kulungile ma. Ngisayumbheka ngale. Ubheke, ubheke, ubheke. Shesha. Ngicabanga nawe makoti kodwa ngifuna lo jotshele ngalo. Awu ma, ngizwa kuthiwa uyangibiza. Yini ngiphazanyiswa ngihlalele kahle kangaka ma, yini manje? Hey wethabisi, ngikhathele indaba zakho mina. Uma kodwa ufika la uyangibikela, ungibikela ngokuthi wena manje ukunikeza ukudla, ukudla wena umchilizelele, awufuni ukuba sondele eduze zakho. Inkinga ikephi Thabisi? Cha ma, into eyenzekayo lana ma, sekunomunye unkosikazi ngapha eThekwini. Habe, nayi imihlola yami bo. Wethabisi, usenomfazi futhi eThekwini. Ma, ngiyacela wehlise umoya, ungaphakamisi izwi. Akufanele umazulu ayizwe le nto. Ngeke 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 ngikuhlise umoya wena. Le mkhuba nje oyenza le ekhaya mina ingixakile ukuthi wena ungagxosha umakoti. Inkinga yakho ikephi? Ngoba nalo mfazi lo othi unaye angimazi kwayena. Walotsholwa kuphi? Ngaziphi zona iy'nkomo? Wabika kubani kuba lekhaya nje awukaze usibikele thina. Into zasemadolobheni lezo usilethela umfazi wephepha nje Thabiso. Hayi Thabiso umsumhlupha wena ngane. Ha! Yonke into seyenziwa ma. Hayi! Ngalobola ngakhokha sahamba sawubhala enkantolo ma. Yonke into isiqediwe. Nisasenukhokha enkantolo nje kulotsholwe phi? Ziphuma phi inkomo? Niyakhohlwa niyakhohlwa nina ukuthi nina nangithathela lo nkosikazi ngikana ningafuni ngiyithathele mina. Hayi, hayi hayi noma kunjalo kufanele ukuthi uzobika la. Akazi umfazi avela asuka athathele emadolobheni engabikiwe ekhaya. Ma niyakhohlwa ukuthi angiyona ingane ngathi ungenwe agama anciphe. Yebo kanye kanye kalinge nje ukukhuluma kanjalo kumina mina. Hamba nje suka la uphele. Mhlolo. Hayibo guys, asigodukeni kuyahla. Hayibo, nqena kabi nje mina ukuya ekhaya ngalesikhathi. Hayibo siyazifanela nje. Mina ngathi ekhaya ngafike nje sengidla ngilala nje kuphela. Hayi bandla, ngathi ufana nami. Ugogo lapha ekhaya uthetha kabi nje. Ngizofika ekhaya nje ngathi ungafika uzodla, uhambe uyolala, uzibabona ekuseni. Hey Blazika uma naye lapha ekhaya uyakuthanda ukuthetha, uyakuthuma yonke into nje uyena. Ulifokade ngale ndlela. Nivele ningixake nje amantombazane akakusabi kanje ukuhle. Eh mina ngize ngifise nje ukuthi engcono ukuthi ekhaya ngisisebenzi ngeke nje imele into okuthunywa kanje. Hey, baze baceba abantu madoda. Baze baceba abantu. Le ndaweni. Hey, ayi bagwilikile impela. Kodwa kaDlamini ayi bacebe kakhulu. Yazi nje ngcono ukuthi ike ekhaya laphaya. Kodwa lowo mcubo wabo ngiyasola ukuthi uhambiselana negazi. Phela ngezwa ngandlebenye kuthiwa bakwathola ngonkosikazi wakhe. Hayi bo, unkosikazi wakhe kanjani? Phela lo nkosikazi okhona wesibili, owokuqala ngathi wathwala ngaye. He, ngayizwa nje ugogo ayixoxa lento ekhaya ukuthi uDlamini lo uthwele ngomfazi wakhe lokuqala. Eh, kunjalo. Ngangithi amanga. Imani-ke wowo, uthwala kanjani ngelunga lomndeni? Habe, hayi uyadlala wena. Manje abantu bakhohlakele kabi. Wangathwala nje ngisho nengane yakhe igazi lakhe alizalayo. Ha, mese efuna imali. He, kanti ove becebisa abantu bomndeni ombhemu. He. He. Kazi-ke nje lokuthwala bakuthathaphi? Lokuthwala sokungaka bakuthathaphi? Kodwa yabo yabo uma sithatha ukubheka uyedwa nje lo muntu lo abathwala kini kuthi ngasho. Phela kuthiwa umama lo kuthiwa ubani umamgumede lo mama lo usabeka kakhulu endaweni. Mhm. Phela baze bambize ngendlovukazi. Ungaze ufunge ukuthi uzalelwe ebukhosini. Thakathi ndlovukazi. Hayi bayakwazi ukuteketisa abantu. Umthakathi pho. Ngiyakutshela baze bambize ngendlovukazi impela nje. Usasho omncane wena usasho ukushayisa imoto uyongqongqa uyosha esihogweni. Angqongqe esihogweni nje ngempela ashe shi shi shi. Aphele. Phela benze okubi bangqongqa khona nje esihogweni baphelela khona. Hey ngempela hey. Hayi ngathi angasha. Angazi nje kodwa nje aphele nje aphele aphele aphele. Hawu. Ubani? Uyena ngempela. Usukungibamba nawe. Ha, usukungibamba. Angeke sigodukeni. Zoleka sambeni, sambeni. Hayibo, hayibo. Zolile. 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 Zoli. Zoli. Zolile. Zolile. Hawe. Zolile. Zoli. Zolile. Zoli. Zolile. Hayibo sisi. Ke mina ngiyagoduka-ke nje. Hayibo uzohamba kanjani omunye simshiya lana? Zolile. Kuyafana nje la. Akukho ngisho abantu abakhona-ke futhi la. Zolile. Zolile. Wavuka. Nange phaphama. Ingeke bafethu ngathi singahamba nje lana kusaphephile manje. Kusaphephile. Zolile. Zoli. Awuzama ukumphakamisa. Zolile. Zolile. Oh ma. Unjani wenozi? Ngiyaphila ntombi njani wena? Ngiyaphila. Yebo. Kusahamba kahle kodwa kumathananazana? Hawu konke kuhamba kahle kumathananazana. Engabe sewudinga ukumsebenzisa yini? Kona kuthi akube njalo. Umdinga ngasikhathini. Khona namhlanje ntambama ngo-10. Mana-ke makhe, ngisaphinde emuva ke ekhaya ngiyomlungisela ukudla ukuze phela ufike ese-right, ukuze sikwazi phela ukusebenza ngaye wemakhi. Okay wentombi. Ah, bye bye. Phuthuma. Okay. Nisebenzile bantu abami nasheshe nafika. Kungakanakali. Empeleni mina ngiyafisa ukwazi ukuthi yini le ebaluleke kangaka baba. Ekuleli bhokisi baba. Hey Sakhile. We Sakhile. Sibalikhulu. Biza unkosikazi umtshena aphathe nebhokisi lelo. Sibalikhulu. Khathazela. Yebo, thatha nali ibhokisi ulibeke la etafuleni. Eh Sakhile. Olanda ibutho lapha. Lize la. Sibalikhulu. Sibalikhulu. Eh bantu abami nalike leli bhokisi. Sipho, ngabe unesiqiniseko salokho? Mina sisi anginandaba. Esengikudinga impendulo nje nesiphetho salokhu. Sipho. Mbali. Ngiyathokoza kakhulu ngesinqumo enisithathile. Ukuze sikwazi ukuthi siphothule nanku umsebenzi, asingabe sisapholisa amaseko. Akube njalo. Yebo-ke nami ngiyathokoza ukuthi ngigcine nifikile. Ngiyanamukela kulo mkhakha, ngithemba ukuthi sizosebenzisana kahle. Sipho. Unesiqiniseko salento. Ayi mina sisi. Sengifuna nje ukufika esiphethelweni salento. Ngifuna impendulo manje. Khathazi. Yebo Ndlunkulu. Awembule nali ibhokisi. Eh, nangu khiye ndodana. So ngalivola ibhokisi. Sipho, no. Sengiqala ukuyisaba manje lento le. Angisakhona ukuqhubeka nayo Sipho. Sisi, nami ngiyasaba. Futhi amadolo ami ayafefezela. Kodwa ngifuna ukufika esiphethweni salokhu sisi. Sipho, vula nali ibhokisi. Yeah. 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 Khona into ekhona la sisi. Khona into ekhona lapha. Khona into ekhona. Khona into ekhona sisi lapha. Khona into ekhona ngibonile. Ungalibhekela nawe ikhona into ekhona lapha. Hey. Kanti khonani? Baba. Khathazi. Sibalukhulu. Awubheke ukuthi khonani la ngaphakathi eboxini. Oh, ngithola incwadi sibalukhulu. Awu, khona incwadi. Yebo sibalukhulu. Awuke uyifunde sizwe. Le ncwadi ifundeka kanje. Ngibhala le ncwadi ngenhloso yokunazisa ngosiko olubalulekile lokuthwala. Ngizodinga niqhubeke lapho ngigcine khona ukuze amabhizinisi ekhaya aqhubeke. Mbali, thatha incwadi. Eyi. Kunebantu labangidinga-ke eSouth Africa Dorothy. Eyi. Wena utosala la ndlini. Ngidothi uma ngifuna indlu. Ngibuke phela Dorothy. Ngidothi uma ngifuna indlu. Uhamba uyilanze. Eyi. Ngathi kutofanele ngihambe ngokushesha Dorothy. Eyi, dlani la sidla sidla sidla. Eyi, sekutheni eSouth Africa. Nabakithi ngitofikelwa ngubani? Eyi. Eh, sithandwa sami unjani kodwa? I'm cool, sithandwa sami. How about you, my lovers? Hey, yazi sithandwa sami ngidlala inkumbulo nje. Kufanele ngikubone kusasa. Isifiso sami leso ukuthi ngivele ngikubone kusasa. Oh my God, babe. That is so amazing. I love you, babes. Hayi ke kulungile-ke sithandwa sami, kusho ukuthi sengiyokubona kusasa-ke phela. Bye, baby. Ngiyakuthanda yazi. Thabiso, ngabe uyangithanda? Hayi bo uvelaphi manje lo mbuzo wamaZulu? Ngazi ukuthi mina ngishade nawe phela. Kodwa wena unginakile. Wena wemaZulu, wakwangibona nje nangelilodwa ilanga ngihambisa amalobolo kini mina. Cha phela. Phuma kimi wemaZulu, uzuvala umnyango uma usuphuma. What is happening? Kwenzakalani? Nangena namabhiya nje la ekhaya. Yethobi, khathi uthi nombali umxelele size ngantoni apha. Sipho! Mbali. Sipho! Mbali. Sipho! Iphila Come look at this! Kwenzakalani la? What the hell is going on? Nizongivusa la ngizilelele. Noma ungathiwa intoni lokho, helo akhona. Yazini mnganami, ngicela sihamba. Asihamba mnganami, ngicela udlule asihamba. Kwenzakalani la? Nizongibangela umsindo ngizilelele nje. What the hell is going on here? Hey, noma ngathiwa intoni lo hell yakho. Mina ngizisa umntanakho la bese ngiyahamba. Yethobi, ngiyacela mfethu ngicela sihambe mfethu yazi. Ngoziphi impahla zomntwana? Yesipho, kaloku uyayiqonda uba ubhebe umama wakho usisteng. Uthengise kwanto yomntana ukuze afumane utshwala. Hey Chomi. Usukuphapha. Angizobhaleli. Awuku dawe kanjani? Engibhiya. Wrong with your baby mama. Yazi Sipho, lo mama umntanakho mos uney'tori nje engayiqondi kahle. Ahlale phansi sixoxe umntasekhaya. Kulento efuna siyidide. Ngiyazama khona ukuhlanganisa kodwa ngiyabona ukuthi akuhlangani. Awuzibukele ngokwakho ungitshele ukuthi ubona kanjani. Yabo, buka la. Hayibo, Buka le mali le. hayibo sisi, kwenze njani? Akuhambi kahle neze. Ngcono ngoba uyabona. Yingakho nje sinhlekisa nje emphakathini. Uyabona into ezenzakalayo? Uyabona ekhaya kuyenzakalani manje? Uyabona inkinga? Yiyona le nkinga. Makhulunywa ngenkinga, yiyo le siswana. Le Mara, inkinga. mara, mara, mara. Uyabona uma babashiye engxakini, uyayibona into le? Eish. Sisi, nani incwadi. Ngicela ukuthi uyibheke ukuthi ibhalweni phakathi. Ngizodinga ukuthi nibuyele kuDlamini. Uyena umuntu ozokwazi ukuthi anisize. Qhubeka sisi. Isiphelile Sipho. Yebo baba. Yebo ngiyitholile incwadi baba. Sekungathi sidinga wena baba ukuthi usambise kulo muntu. Kulungile baba. Sipho, are you sure ngale nto ufuna ukuyenza? Sisi. Angenzeli mina la. Ngenzela wena noSamke. Ngoba ngiyanithanda kakhulu futhi. Kulungile Sipho. Uzohamba nawe kusasa mntakababa. Yazi sithando sami bengicabanga lana ukuthi uma ngithola imali ngiye ngizame ukuthi ngikukhiphe ngoba kade sagcina ukuthi sibe nesikhathi sethu sobabili. Eyi phela uDlamini akasacabangi nokuthi akasinike isikhathi nje sokuthi siyophumula emakhaya. Njalo njalo umsebenzi umsebenzi. Bengicabanga ukuthi umbono omuhle lo ukuthi ngike ngibe nawe ngalesikhathi engizosithola. Oh, okay sithando sami, yazi ngajabula kanjani uma singayikhipha thina sobabili. Bengilifisa kanjani losuku. Yo, sengijahile nje ukuthi sibe ndawonye mina nawe. Yabona-ke wena, ungangithandi. Yazi baby, kusasa yase komele usheshe uvuke uhambe ngoba umama nogogo bosheshe bebuye, ngizongena enkingeni. Ewu, ngazi kathini mhlawumbe? Mhlampe ngabo-3 nje baby. Eh ungabo 3. Sesasekuseni kakhulu kodwa. Ngizothini nje uma ngithi ngihamba la endleleni ngihlangane nabantu bangenzakalise. Hayi bo baby, ubanjwe ngathi intawo indoda yombutho, akekho umuntu ozokwenza ukuthi wena la ngaphandle. Hayibo, ubani oyitshela ukuthi amadoda ombutho awathinteki? Sobuyile simomondiya sami wena onyathela ngabantwana. Baba. Hayi awuthatha into yamahhala nkosazana. Dlunkulu. Baba. Uhambe kahle kodwa nkosikazi. Kahle kakhulu baba. Ey. Ungishiye nesizungu. Bese nginomzwangedwa ngihleli kuleli khaya. Ngikukhumbula. Awu kahle. Uyazi ukuthi nami bese ngikukhumbula. Bengifisa ngazi ukuthi ngabe ngihambe nawe ngiyisolile nje ukuthi usale baba. Hayi nkosikazi, sisekhona isikhathi. Sisayobuye sihambe ngelinye ilanga. Eyi ukuthi nje ngimatasa. Funakale sibuye ngibhekele phela nomntwana wami eh isikole sikwazi ukuthi siyomfaka esikoleni. Hey baba, uyazi ukuthi nami lento bengicabanga. Ziyavulwa khona manje iy'kole. Iy'ngane y'buyele ey'koleni. Ima-ke ngingaze ngikhohlwe. Ngibona ubaba uMngadi. Uthe nje ngimkhonzele kakhulu. Hawu, hey, wenzile umngadi, hey wenzile. Hey. Hayi wenzile. Ubungabona wena ubeyimiseleni. Ubungafunga ukuthi mhlawumbe ubuya kovuselela kanje umshado wabo. Hey madoda. Hayi bengemuhle. Hayi phela amadoda afuna lenze njalo namakhosikazi abo. Hey. Baba, uphi siyabonga? Khona la emnyango. Manje uyazazi phela le ngane nkosikazi. Le ngane uthi zila kanti azisekho lana. Kodwa uyazi nkosikazi bengicabanga lana. Eh uSiyabonga kufunakale angalahli usiko lwethu. Uyabo le ndlela esiphila ngayo. Bengifisa ukuthi mengidlule emhlabeni ahlale ayibambile le ndlela. Kasazini. Yebo Ndlunkulu. Bengisacela ukuthi ungibhekele uSiyanda lemnyango ukuthi akekho yini. Yebo Ndlunkulu. Awu, usukhona ndodana. Yebo. Hey, kade kugcinile umama. Hamba kahle. Yebo, hamba. Ehhe. Ngiyacela. Ngicela uqinisekise ukuthi izinkomo azidle emzini yabantu. Yebo. Ya, kade ngibona omunye umfana ehujwa nje kambi kabi. Inkomo yakubo ingene ensimini yomuntu. Awu, awu. Ngiyacela nje Kwenzeka ndodana kanjani? uqinisekise. Angazi, angazi. Ngiyasola ukuthi kusho ukuthi ubedlala. Uyakuthanda ibhola la mfana. Ngisize-ke mfana wami, ungitshelele ukhethane ukuthi akaze angisize agade iy'nkomo. Yebo ma. Eya, kungenzeki lo monakalo owenzeke laphaya. Hayi ngiyakuzwa ma. Eh ndodana. Yebo baba. Bekade ngifonelwe abantwana bakaCele. Bathi bafelwe imoto. Manje bengingakuhle ukuthi uthathe nazi ikhiye ungilandele bona ngoba kufanele kube khona la esiphuthuma khona. Hayi yebo baba ngiyakuzwa. Uhambe kahle ke ndodana. Yebo. Ungajahi, ungagijimi. Yeah. Kodwa mngane wami ikhona enye into ozophinde uyenze ngaphandle kokulokhu uhlinya ninamabhodlela. Yona ingane ukwayilanda kodwa noma uselokhu wayidampa laphaya. Eh Chomi, ingane ikubaba kwakhe kuSipho. Thathelo. Kanze ihambe iza nawe. Mngane wami, ngicela uyeke ukudaka yazi Abantu bahlezi bayinqunywa la imihla nemihla bayareyishwa, bathwalwa ngabantu. Yazi umuntu ozolandela uwena. Akuqoqa impilo yakho mfethu, qoqa impilo yakho. Angangitsheli. Awunawe chomi yami. Uyazi nje ukuthi obani abantu abathwalayo la ngasekhaya. Phela menqonyiwe nobe seniqonda lapha enyangeni. Niyazi ukuthi lapha inyanga le ethwalisayo. Awuyekhuluma iy'ndaba zabantu ngithi qoqa impilo yakho futhi ayikho into engayikhuluma nawe nje. Muthe nje bazonquma abantu balehlokozi. Linde phela. Nami ngiyasaba manje. Uyangibonga manzi nginjani. Mbali. Mbali asheshe sami. Mavis. Yebo miss. Sacela usayile nomntwana. Sithathe ukuhamba nje. Okay. Papa, usana auntie yes? Okay. Sokubona. Hello Simi. Njani? Hello mngani. Let's go buy something to drink. Sibakhulu. Hayi baba, sengibalandile abantwana please angilandele baleminyaka. Okay, ubabize bange. Uthi baba ngilandele. Eh ndodana. Yebo baba. Sacela nishiye nithi ukusilinda emotweni. Yebo, ayikho inkinga. Eh ngiyabonga ke bantu abami ukuthi nigcine nithathe isinqumo esiright. Ngakho ke sizohamba njengamanje eh siye kumuntu la ayesebenzela khona ubaba wenu. Hey mngani wami, yazi kade ngizama ukufonela umama. Ufona ke ngifaka voicemail angazi. Ngakho yazi, kungcono sengizombheka. Ya, ngizomele simbheke. Awu senize nafika Dlamini. Sesifikile Ndlovukazi. Kulungile ke. Bangeniseni abantwana bakaCele ukuze sizoqala umcimbi. Ndlovukazi. Kwakuhle ukubona abantu engizoqhuba nabo ibhizinisi. Lana ngizohlala odabeni, kudingakala ukube ninikele ngegazi lomuntu womndeni. Lapho-ke sikubekela ezinsukwini ezimbili ezizayo. Makungenjalo nobabili nizoshona. Abe, igazi lomndeni. Kanjani? Kuzodingeka nibulale oyedwa womndeni. Menihluleka nizofa njengabazali benu. Kanti abazali abazali bethu babulawa yini? Ubaba wenu wahluleka into eyodwa ukuthi abulale umama wenu. Lokho-ke ngazithathela mina isinqumo ngazibulalela mina. Uwena kanti obulala abazali bethu. Cha unesibindi ntombi endala. Unesibindi ntombi endala. Ngendlela unenhliziyo embi ngakhona usuze wamila nezimpondo ekhanda. Unesibindi. Bangakhi la ngaphandle abantu abahanjelwe abazali babo ngenxa yakho. Ngiyakuthembisa ntombi endala. Ngafundiswa mina kwathiwa umuntu wesifazane akashawa angamthinti. Kodwa uyabona wena uzotsha ungqongqe ngizokubulala ntombi endala. Ngiyabaxolisela ndlovukazi yami. Mbali, asambe sisi. Labantu laba babulala abazali bethu. Asambe. Sipho. Sipho. Ufuna abazali bethu futhi. Ufuna ku Sipho. Ngicela. Ngicela ngicela. Babulala abazali bethu labantu. Ngiyakwazi lokho. Ngiyakwazi. Angicabanga Sipho. Sipho. No! Windoda enjani leyivaka? Sengizonenzela kube lula. Izinyanya zingikhombisile ukuthi kuze u-anti wenu kusasa uMacele. Ngakho ke zifuna igazi lakhe ngoba ungathi uyena umuntu ozoba inkinga la. Ha, u-anti uyeza? Ehhe kunjalo. Ngizodinga igazi lakhe ukuze ngibuyise amabhizinisi akini. Seningabuyela emuva-ke seyizobonana kusasa. Gogo, la ekhaya. Kanti khona kodwa Gogo! Hawu anti, asajabula ukubona. Ayi, suka wena la. Thatha lobela la la ekamereni. Jabula. We wesini. Usimi nilalelene emini ngempela. Kulalelwe le ekhaya mina kwangalala emini intombazane nje ilale emini kuze kunuke la ihleli khona. Baphi olokhunja laba uMbali noyihlo benoSipho bashone ngalapha. Khona hamba bakuthathile bengikahambi. Ngokuhamba nje kwamfethu nje isikhashana nje sincane kangaka sebeyazenzela nje ombali. Sebeya noSipho uyumfana akamkhuzi ngani dadewabo ebheda. Akamkhuzi ngani ngempela. Yini le niyenza nibulala umuzi? Kanti nanizalelwani menza buye ninze nje. Hayi ubhuti akazalanga la wabula wabola amathumbu inkosi impela. Ayikho phela lento. Umuzi ufe nje ufe nje uphele kanjalo nje kanjalo nje. Ubaba othatha wanti wanti mbali. Suka. Anti ngakwenzela itiye? Ayo itiye lokunuka yini wena? Uwakhela mina itiye wena. Wakhele mina itiye. Angifune itiye mina lokunuka elivela la kuwena. Ubani wena ungakhela mina itiye? Owakabani kona la ekhaya? Owakabani? Suka lapha phambi kwamehlo ami. Unginyanyisa la. Kodwa anti ngakwenzani ungaze ungizonde kangaka? Hayi suka. Suka, kubiza bakona ngo-anti lokho. Kuno unyoko ungangami. Ungani ngidakelwe mina. Nansi imihlola. Imihlola yami. Nifuna nina la ekhaya? Phendula naye indlamlilo anti amngani wakho. Eh anti besizobheka uMbali. Ukuswela imisebenzi konke lokho nizobheka ukuthini uMbali. Ungathatha amabhodo axhuthe emakini akekho uMbali la ekhaya hambani la. Inkinga yenu anizwani ukuhlala emakini anifundisiwe. Nize qala umgwaqo nje. Hambani. Akekho uMbali ngithe akekho nahlahla amehlo hambani akekho uMbali. Phumani nihambe la ekhaya. Ngithe hambani. Hambani ulubuzani wena. Sengaze nginibambe ngezandla ningifake ikholoni. Hambani. Suka. Izinto lezi. Gumede. Qwabe. Phakathwayo. Phakathwayo. Yeyeye. Nguni. Ndlovukazi, njengoba silapha nje sesizolanda wona umhlatshelo, lesa sikhulume ngawo phela. Awukho umhlatshelo la. Umhlatshelo uhlehlisiwe. Ndlovukazi, ubayeke kanjani bahamba singawenzile umhlatshelo? Usuku lomhlatshelo luhlehlisiwe, ningabuya kusasa. Kodwa Nkosi yami, lolu suku bese silungiselele kangaka kodwa usenzani? Ngiyini kani mina kuwena? Uyindlovukazi yethu. Ngakho-ke ayigubhe ilandele umthetho. Ndlovukazi. Awu nize nifike. Nivelaphi ngempela kade ngifikile la ekhaya kho muntu. Beniye ngalaphi? Empeleni ngiphuma ukuhlangana no no-business partner yami then ngaso sase ngicela noSipho ukuthi angiphezele since nginenkinga yokuba phumela izinyawo because angikwazi ukudrayiva. Oh, ngiyabona mntanami, nahamba kanjani ke lapho? Kahle kakhulu anti. Wena ke Sipho mntamfethu kodwa uyabona ukuthi iminyaka ihambile ngempela. Umfazi lona ngempela ngempela uzimisele ukumthatha nini? Anti, ngizwa ngathi ifoni yami iyakhala. Hello? Yebo. Okay. Hayi anti athi ngiyolela ngizokubona. Khathele kakhulu. Habe, imhlola yini? Usuyolala nje elikangaka. U-anti wakho kamenzeli ngisho inkomsho yodwa le yetiye. Ngilambe ngiyafa. Sukuma uyongenzela okuya ngasethunjini. Ngeke phela kube sengazi nje ngize ngiyolala umuntu akabhuti engakenzelanga lutho ngizoludla. Usungigcona wena. Suka bo. Sukuma. Ave namavila, ave namavila. Umbuka kanjani anti wakho efuna ukudla? Iyona ndlela yokubuka umuntu ocela ukudla la ave nomona. Funza unyoko. Awu anti, ukhona nje no-anti Mavis uzokwenzela itiye. Habe! Ufuna ngibulale? Mina mawubheka nje nginenswebo yokudla ukudla okwenziwe uMavis. Yini yona leyo? Yini yona leyo? Mina ngikudla ukudla kwabantu basemzini yabantu. Ngifuna ukudla ukudla okwenziwe izandla zomntakabhuti. Awusukume, awusukume, awusukume. Musuke ungicasula ngifika, musuke ungicasula nje. Usufuna sixabane nje ngakho konke. Ngifika nje. Hayi uyivila mani. Sukuma. Ngifuna itiye la eshisayo, hayi into ebandayo la umbhubhudlu. Nayi itiye lakho anti. Awu awu Mbalenhle. Itiye libanda kangaka. Liyabanda le tiye. Angiyifuni lento mina buka nje akuthunqa ngisho ukuthunqa. Ngeke wena hamba ubeke itiye elishisayo ngithi angifuni umbhubhudlu. Kwabe ngithi ngicacisile nje ekuqaleni. Hayi ave ngingezwa. Anti anti. Lama ngithanda ukwabeka manje nje eziko lento esiketeleni. Hayi suka. Oh nibeka kulezi zinto zenza belungu. Hamba obasa umlilo phansi ligxabhe itiye ligxabhe liphushe libheke phezulu ubuye uzothelela anti wakhe itiye. Ake nokufika la ekhaya kodwa usukhathele yimina akapheli ngisho usuku-ke nje namhlanje ngifikile usukhathele hamba obaseziko ubuyise itila ngifuna ligxabhe liphushe phezulu lishise lithi bhe ngingakwazi ngisho ukulithinta manje mbali hhayi kusasa akulunwabu kodwa mntakabhuti sukuma Ngazi usugoduka nje. Uyagwayozani lokhu Ngakho-ke umhlatshelo awusekho. Awu, awusekho kanjani? Bona le angiboni ukuthi isazolunga mina. Angisaboni ukuthi isazolunga. Sengibona dlala ngathi. Indlela esiyithatha isikhathi eside ngayo. Dlala ngathi uphakathi wayo. Cha cha cha. Angisayiboni. Yabona Nozi? Yeah, sengibona ngempela ukuthi ayisekho lento. Hayi bandla uyacika uphakathi wayo. Hayi ayisekho. Angisayiboni nje. Kodwa lo mthombo nje usazoqhubeka kona. Awusekho. Hayi mina ngibona ukuthi usazoqhubeka. Ngenga indaba anti. Kumele ngenze lokhu mbalenza lokhu mbalenza lokhu mbalenza. Anti indaba. Hayi cha, angingeke hayi. Mina ngikhathele nje mina. Ngaphandle kwami. Mbalenhle sebeyagula yini? Wakhuluma kodwa manje mntakabhuti kwenze njani? Hayi anti bengiliheza. Oh, uyaliheza mntakamfowethu. Hayi kulungile ke qhubeka uliheze. Mina ngilinde itiye lami ngaphansi. Engathi funa ngibekhala anti. Ngiyabuya. Hawu, sisi, kwenzakalani manje? Isipho bra. Ngikhathele mina u-anti tshela. Awucabangi usengibekisa amanzi kabili. Ngibekisa amanzi eketeni uyaphinda ungibasisa umlilo angisaqhwize angisaqhwize angazi ngithatha kanjani awucabangi nje ungibusile empilweni endala kanjani. Uyahleka. Anti yadinga ngitshele. Ubani osenza le nto leyo esikhathini samanje? Basana nemililo. Anti yadinga. Yazi ukuthini? Phela khona into engiyenzile bra. Sengi-organize indaba yesibhamu. Awusho-ke sisi, siyolikhanda nini icebo lokuthi sinqume u-anti? Ngoba secala ukuba nesicefe. Khululeka. Sengiyilungisa indaba yale nto le. So-organize even umuntu ongizamela isibhamu. Lo muntu ufuneka ephila. Kufanele ukuthi sihambe naye lapha esigodlweni ephila. Hayibo. Mana-ke, abona-ke manje ukhuluma enye into. Sombamba nje u-anti nenkani kanje singambamba umqale ngaphi? Eyisa kanje ehlaza kanje u-anti. Uyazisithuthini Sipho? Ayikho indlela ebesingenza ngayo. Kufuneka ukuthi simthathe ephila kuze kwazi ukwenza umhlatshelo ngaye. Uyena umuntu ofuneka ephila. Singakwenza kanjani lokho? Hey nina zingane, vulani la, nivaleleni endlini. Vulani! Webali. Baleka! Mana anti ngizovula manje. Ngibona anti. Hayi. Indawo nje uthola ukuthula ngekhaya. Anti wakho lona. Eh. Mana-ke sisi, ngisa-organize ama-kidnappers. Yonke into izoba right. Good thinking, bra. Yo. Obheke lo uyaphi? Ngiyabuya manje. Ngenkathi ngithenze itiye wenze njani? Anti, anti. Ngicela uchazele. Ngiphazamiswe yifoni. Hey, ifoni, ifoni yona into ebaleke edlula anti wakho. Yona into ebaleke edlula anti wakho leyo. Ngilambile ngishilo ukuthi kule ngifikile la ekhaya ngidlile. Kumele ngize ngizenzele noma kumele ngimemeze lowo mevisi wakhona engingamfuni. Koze kube nini? Eyibo! Ukuthi ngiyakhuluma ngilalela ingabe uzamula. Ngithi ngifuna itiye la kuwena. Ngeke ngilale ngingadlile and ngilifuna kuwena hayi komunye umuntu. Ungaloni ngitshela ngomevisi omevisi engabazi ababethathwe lapho. Ngifuna itiye la kuwena ngilambile. Kodwa anti ukhona uMavis. She's here to help mos. Usukhuluma isingisi-ke manje ukhuluma nami isingisi. Ukhuluma nami isingisi mbali ukungidelela. Uyangidelela. Oh bani lo bani lapho. Ukhuluma nami isingisi mbali enhle. Singalisiza ndoda amadoda usungahamba utshena uDlamini ukuthi umhlatshelo kacele usuhlehlile. Izinyanya alisafuneki igazi lamaceze selifuna lenkomo. Yezwakala ndoda. Wesamukelisiwe, ongitshele. Yintoni le beyenziwe u-anti wakho la nobaba wakho ekuseni kade bekhulumela phasi nje kukhona umshoshaphasi awenzakalayo la ekhaya. Awuzwanga ukuthi bebekhuluma ngani? Cha mina mkhulu angiswanga kunento yade beyiphethe ibhokisi nje. Ibhokisi? Ibhokisi ngilani lelo? La ekhaya kanti kwenzakalani madoda? Sithi sihlele kukhona abantu abaphatha amabhokisi nje. Amabhokisi ani lawa? Ayimele ngibahlalise phansi bangichazele kahle ukuthi amabhokisi ani lawa abaphethe la endlini singazi thina. Ibhokisi elingakanani lona lelo mntanami? Khulu kade kuyibhokisi nje elingaka ngibona ngithatha khona. Hey. Engabe lengane izifihlani madoda ngempela. Angabe lani lelo bhokisi okhuluma ngalo? Angabe mhlambe sekuphuma imali zabazali. Angitshelwa ngani pho mina? Hayi bo madoda. Imikhuba. Iyimfihlo. Hayi, kaze yozala nkomo. Ngizokuthola kodwa iqiniso. Yini ungathi ungikhohliwe nje wena manje mina? Cha Ndlovukazi angikhohliwe. Ukuthi nje Ndlovukazi ngidinwe ngiganunwako. Angeke ngiyekelele umngane wami uMaZulu axhaphazwe indoda kanje never! Manje ufuna ukuthi uphakathi akwenzeleni? Ngifuna umuthi okuphaphamisa umngani wami avuke emaqandeni. Kuzofunakala ube nesiqiniseko sokuthi lo muthi uwufaka entweni yakhe azoyidla. Kulungile ndlovukazi yami akubongwe. Ngathi uDlamini loya. Awu, usho ukuthi sekunjalo? Eh. Thulu yena. Eh, Dlamini, uwena lo. Usuwakhuluphala kangaka. Phela ngagcina umngaka nje. Ungangoluthi lomshanelo. Usuwakhuluphala kangaka. Uphi umkakho uManxumalo? Awu, ngiyakubingelela nawe Macele. Eyi, uManxumalo samfihla eminyakeni emihlanu edlule. Hey, ingaka ungaka nkabi. Uyazilawula. Angizelanga lokho lapha. Eh Sipho nawe Mbali, ngisafuna ukukhuluma nani. Baba, ngizocela mnumzana sithi ukukhulumela ngapha. Ngoba endlini hey kuneyindlebe. Eh. Mavis! Yebo madam. Lesihlelo zu-3 lapho ngokushesha. Eh bantabami, ngithunyiwe lana. Hayi baba mina ngiyakuzwa. Ngiredi nanoma ngabe yini ozoyisho. Sisi, akufanele ngabe uyayihlupha nje ngalento. Ngingenza nanoma yini engifuna ukuyenza mina ukubuyisa into zikababa. Ayi. Lungile-ke baba. Sokwenzana noma ngabe yini nje othi siyenze. Ithe indlovukazi asingaqali ngomhlatshelo wentombi endala. Asiqale ngomhlatshelo wenkomo. Kuzothi emva kwaloko-ke kube sekulandela yona intombi endala. Hayi kulungile mhlonishwa. Sokwenze kanjalo-ke njengoba usho. Ndodana, ayibonani. Sengicela indlela. Why kufike wena manje? Tintsambo tonkhe setikimi. Uphi ugogo manje okuyena engimaziyo mina? Ugogo nguye longinikete tintsambo. Yena sekathathe mhlalaphansi. Ngikholelwe njani mina ukuthi uzoba nawo amandla kade kugogo? Ha ha ha. Todzingeka ukuthi ngikukhombe. Sengiyawakholelwa amandla akho. Kunabantwana lapha bakwaCele abalahlekelwa umcebo wabo. Ungangisiza yini ukuthi sibabuyise siwubuyise lo mcebo na? Khululeka. Kade ngade ukuthi udothengani. Ngiphethe konke lotokudinga. Ngisuke ngade ukuthi wena udothengani. Yiko-ke lokho lengikuphathele kona, ukusebenzise kahle. Labo bantwana batokuceba kakhulu. Lokho engikunikete kona tobabuyisela konke labakufunako. Ngikubonile ukuthi uyasebenza. Hayi ke soto hamba kahle. Khashana eSwatini. Ya bebe unjani? Khona ubaba no auntie? Okay, asambeni. Baba, baba. Hawu. Noluthando, Zama, nifana la futhi. Mbali azizanga ngokubula namhlanje. UNoluthando uzoxolisa ukuthi safika sadrop ingane la. Then sidinga ukukhuluma noSipho nje kuphela. Eh. Sipho! Sipho, abantu bakho. Nothando ngiyabonga namhlanje ufike la usoba. Kagcina kudala ukubona usoba. Ngiyathemba uzokhuluma into esile-ke namhlanje. Sipho ngizoxolisa ngiyazi nginephutha kakhulu. Futhi-ke manje ngizoba umama oqotho. Ngibonga nje nangu umngani wami ongibonisile. Kusukela namhlanje nje ngishintshile Sipho, ngifuna silungise izinto. Ngiyazi ukuthi mina enginephutha. Ikati. Ngeke lize lishintshe libe yinja. Wena ungashintshiswa yini? Sipho, uNoluthando ushintshe ngampela izwa ngami. Wonke umuntu uyawenza amaphutha. Ngicela uxolele bandla. Useshintshile lokhu wangampela, mnike i-second chance. Yabona lo Sipho, akasoze ashintsha. Ungazami ngilumi ukuyikhipha odakeni, uyigeze ibe clean iphinde ibuyele kulona. Mntewethu, ulale kahle kodwa. Ey mfethu, uzawungitshele kahle, lamabhizinisi angaka uwathatha kuphi? Yazi dadewethu, kuzokusiza ukuba uhlukane nendaba zami, unake zakho. Angibuzi kabi bhuti, bengibuza nje ukuthi ngabe kwenzakalani. Yazi sisi, Ngabe sengimphoxile, bekade ngimbonisa nje ngoba bengingazi ukuthi kwenzakalani, bengithi ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani. Oh, ngiyaxolisa, ufika ngixolisa kumfowethu uma kuthi khona ngone khona, kodwa ngilazi iphutha lami. Khayani? Yebo ma. Uyaya nje emhlangeni? Yebo ma ngiya emhlangeni. Ngibona isikhwama sakho singalayishiwe. Ah ma ngiya emhlangeni kusasa. Hayi cha kodwa ma ngalento yakho nje nawe emhlanga hayi cha mina ngizwa nje kahle anginje lapho mina ngeke. Anginje lapho mina emhlangeni. Angindawo. Hayibo. Hayi cha bo mama mina nje angiyi emhlangeni. Angiyi. Yilapho lo ngayi khona. Ani mama lokho ukuthi angihambe ngemhlangeni. Kanjani kungafuni umuntu emhlangeni? Mina gogo emhlangeni. Ngoba kwenze njani? Angisakuthandi ukuya emhlangeni. Wena uma ukhe yakutshela nawe uyamtshela. Gogo nje emhlangeni kulonyaka angishe angiyindawo. Kulonyaka angingikhathele ukuswa ngane ekhaya. Yabona ngane, ucaba ukuthi sophatha wana le khaya. Cha, gogo. Hayi, angiyi angiyindawo. Angiyi emhlangeni. Yini le kwenza behlala? Ngahlezi ngiswa ngane kulonyaka angiyindawo ke. Hey wengane. Ngizokuvungqula ngenduku mina. Ngoba ngiyabona ukuthi usowuqomile yiwo nje uphendula kangaka. Funa ngikushaye nje mina. Eh, eh, Into engizoyenza. Usuqomile ufuna ngithathe ucatswane ke ngikubheke kahle. Awusalungile. Gogo uthi ufuna ukungihlola hayi ngeke ngeke uzukubona nje Ngizokuhlola wena Hayi, sewuqomile. Ngamane ngihambe la ekhaya uthi ufuna ukungihlola. Hayi, usuqomile, ngabe uzokhuluma khulume thina wena la. Hayi uzokhuluma wena Ngeke khulume thina. ngeke akekho umuntu ozongihlola mina la ekhaya. Ngifuna ukukuhlola phela ngoba Naye umama ngizomtshela, naye umama ngizomtshela akekho umuntu ozongihlola la ekhaya. Ngamane ngiphume ngihambe. Yabona-ke ma, into engiyimele. Ubaba wakhe ugcwele ikhanda. Yile ngane manje engisanganisayo. Kwenziwa njani ma kunje ma? Kanti bazoyiyeka ke lonto ngophela ikami la bonke umuzi Mina wonke ngeke baphethe ngize mina. ngikuyeke. Kanti Ngeke. kuzokuhamba nje uye le efeni lakho. Ngeke. Ngamane La ngitshele uqome ngisho ubaba, khona. ngeke nje ngize Cha, ngikuhlole ngeze ngihlolwe. Ngeke. Eyo sawubona wemngeni. Awu yebo wenozi, unjani? Hey sidlalile ngamke yakushisa nje khipha umkhova etsheni. Ayi awungenzela ijuice wemngani kuyafa ukushisa. Okay ke wemngeni, lona ilanga libalele ngisawubhekela lapha ekhishini ijuice. Hey, phume ngempela ilanga mngeni. Ngiyabonga mngeni. Hayibo ngicela ungifakele ama-ice phela mngeni ejusini. Hawu, bese ngikhohlwe Khipha umkhova etsheni phela ngifuna into ebandayo mngani. Kushisa ngempela. Yebo. Asiphuzeni ke wemnge, hey wangisiza ngama-ice. Hey, kuyabanda. Hayibo wemnge. Hayi usizi lungenhla la ekhaya. Uthabiso. Hayi indlela enza ngayo. Sibhebhele ekhaya ugogo noma yo bafuna ngihambe ngemhlangeni kuba uyazi ukuthi kunzima kanjani. Ya ngizokwenza kanjani nje baby yo ngiyasaba. Eh ngiyacabanga ukuthi ngalolu suku oyohamba ngalo emhlangeni. Ngiyobe ngingasebenzi. Ungabalekela lapha kumina engathi uhambile. Ya, yes baby, plan enhle kanjani nje leyo? Yo, sizohamba. Siyohlala soba u2 plus bengifuna kanjani ukuthi sibe soba ubili. Yo, yo. Sengathi Ndlovukazi uhlelisile umcimbi womhlatshelo. Mina njengendoda amadoda ngizolinda uvu nendlovukazi. Mina ngicabanga ukuthi ngihambe ngiyoluleka indlovukazi ngalolu daba. Mina ngithi akufofayo uthini umbono wakho Mandla? Ya, kona kunjalo. Manje sekumele kufe umuntu. Mntanami, lo msebenzi osebenzayo ubona uzokuphokophelelaphi, uzokusiza enini, ngoba ekugcineni kwawo konke lo baba lena emsebenzelayo angasadlala ingane, agcine esigcineni eseyothwala ngane. Wena ubona ukuthi uzokusiza kephi? Akodwa ma lento oyikhulumayo yonke into esinayo le khaya ngayithola ngaleya mali. Uma uthi angiyeke lowa msebenzi uthi angiphile ngani mina? Uthi le khaya siphile ngani ngoba yonke into into ele khaya iyatholakala ngenxa yaleya mali yababudlamini. Uma uqinisile, mangabe ushona wena thina le ekhaya sokwenzenjani? Angithi asisenababa wazi ngani mhlawumbe uyena lo wababa owathola ngayo. Thuthi shuthi thina sosala sinoma ngenzenjani mina? Manithi angiyeke umsebenzi le khaya nithi imali yokuthi sidle le khaya izoqhamukayo. Njengoba nithi mhlawumbe ninqenela ukuthi mina ngizofa. Wena ngeke uze ufe wena. Angithi wasiqeda isikole, wawuphasa umatric, ungafuna noma umfundaze kongcono uhambe uyofunda, mina ngisafunda isikole. Umfundaze uzongisiza ngani? Baningi abantu abafundile abahleli la ngaphandle. Mina ngoba nginjani mina ngizovele ngikwazi ukuthi ngiwenze yonke into oqhamuka imali ekhaya. Umama akasebenzi vele ngeke ungawutholi umfundaze, ngeke nje ungawutholi. Mina ngizoqeda isikole ngizowuthola ngizohamba ngiyofunda. Mina angiyithandi ngempela bhuti wami lento oyenzayo. Mina mntanami ngibona ngathi lo msebenzi angeke uze ukulungele. Okungcono ufuna omunye umsebenzi ongcono. Ubambe ishaya izicabha la emathekisini, uhambe uwashe iy'moto, uzokwazi ukuphila. Kuzohamba ekuhambe kuhambe uNkulunkulu aze akunike omunye umsebenzi ongcono kunalo msebenzi owusebenzayo. Angiwuthandi. Le hlokozi mntanami imisebenzi eminingi kakhulu. Yike emathekisini, uyakwazi ukushaya isicabha, yike emahlathini, awuswelakali nje umsebenzi wasemahlathini. Nhlobo awuswelakali. Izigiqi emgaqweni uyakwazi ukuzivala. Imali nje abantu bayithela. O-5 rand siyakwazi ukuphila kunale mpilo ukuthi sohlale ngaso sonke isikhathi silindele ukuthi kungangena ucingo noma yinini ukuthi sokwenzeka ukuthi sekwenzeka ukuthi ngawe mntanami. Ukuphela kwakho kuphela la ekhaya umfana intombazane yinye no-two nje kuphela. Ngeke mina uma ngisebenza ehlathini ngingancama ukuthi ngivele kufa abantu abaningi kabi ukuthi mina ngikwazi ukusiza umndeni wami kunokuthi ngiyosebenza ehlathini noma ngisebenze emgaqweni ngivale iy'mbobo la emgaqweni ngoba ngithi ngifuna o-five rand kumele ngiyothola imali kubabudlamini ukuze ngizokwazi ukuthi ngifide lo mndeni nayo u-asanda akwazi ukuthi aqhubeke nesikole Uzovusa uba umuzi kababa nje ukuthi wena uncamela ukufa lapha kababa Dlamini. Mangabe vele ethwala ngathi sonke kuyaphela phela ngalomndeni. Akusizi ukuthi uqhubeke nento oyibonayo ukuthi izokuholela ekufeni. Kona nginovalo mntanami, imali yakho oyisebenza kaDlamini iyasisiza la ekhaya. Kuwukuthi nje nginovalo ngoba ngelinye ilanga sokuswela. Ma, Ngiyanicela ningazikhathazi ngami lekhaya. Nami sengikhulile manje ngimdala kumele ngikwazi ukuthi ngizamele. Umuntu engabe sizikhathaza ngaye uAsanda ukuze akwazi ukuqhubeka nesikole. Ningasona isibongo sakoXaba ngoba wena isibongo sakoXaba wena wena udadewenu usazophuma ahambe la ekhaya ayogana. Ngasonike isibongo sakoXaba koNonkosi koShabadi. Yazi sithando sami kunenkinga eyenzekile la kwingane eziwu-three. Kunomunye umama la othakatha ngendlela exakile. Lo mama usevele wazithakatha zonke ley'ngane lezi. Uyinkinga nje lo mama kodwa-ke ukuthi akahlali kwala ehlokozi. Iyinkinga nje indaba yakho useziqedile iy'ngane zabantu. Ya, wakwenzenjani sithanda sami umama lo? La mantombazane ayehlele emfuleni emathathu wafike-ke wabathusa. Le enye intombazane okuthiwa uZolile yavele yaquleka-ke sithandwa sami. Balo bababaza-ke laba abanye, baqulekisa ukuthuka, bathuka kakhulu, bazama ukumvusa. Ya. Balo lona-ke bathi akavukeke, nhlanhla leyo-ke waphaphama-ke. Okay. Hayi, lo mama lona hayi ungcolile lo mama. Azenze into embi kanjena lengane lazenze njani? Hayi shuthi sithando sami nalo mama wadinwa phela ngoba uma yenza ingane zazikhuluma ngaye shuthi wafikela ukucasuka kwabona ukuthi akazithuseki. Hayi ukhohlakele nje impela lo mama. Hayi ngiyamsaba bandla. Hayi ukhohlakele bandla. Kodwa baba, uyakhumbula uSigidi ngelanga lomshado evele esuka nje begcwele abantu evele esuza phakathi kwabantu. Hey, nkosikazi. Hey, usakhumbula into endala kangaka? Baba ngikwazi ukukhohlwa ile nto. Angikwazi nje ukukhohlwa ile nto. Ayi wakwasigila lo mfana. Hayi. Ayi wakwasigila. Hayi uSigidi omunye umuntu. Hayi. Futhi hayi ukuthi kwaba yiphutha. Hayi ukuthi kwaba yiphutha. Wevele nje ihlosile ngoba ngiyakhumbula, uyakhumbula uKhumbulani embuza ukuthi hawu baba ususuzelani wase kukhipha umoya. Hey nkosikazi. Uyahlupha uSigidi. Hey uyahlupha lo mfana. Ey kodwa nkosikazi ayi wawungemuhle ngalula suku lomshado. Oshanje baba. Hey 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 hey. Ah, uzwa. Ayi wawuyisimomondiya sami esihle ngalendlela. Hayi. Nawe baba wawumuhle. Kukodwa nje okumanga wawumuhle. Futhi kwangathi uyabukisa. And okukhulu nganginomona. Ngoba ngangifisa ngathi ngabe ubona yimina kuphela. Phela nkosikazi uyabona lo mshado sasenza indumezulu. Kufunakala sibonakale endaweni ukuthi siziqumama zakhona. Kodwa baba ngisasho namanje. Uyabo uMandlovu ufuna simgade. Wayengemuhle neze ngelanga lomshado wethu. Wayengemuhle neze. And ziningi iy'mpawu ngiyibuka okunye ngize nginqene nokukutshela. Ngize nginqene nokusho. Yabo nje izinto azenzayo. Ayi mina azinginiki ukuthula. Kuzomele simgade baba. Kanti wantu Nozi uthela ukhayona akasafuni ukuya emhlangeni. Wona-ke manje mngani, mina ngikhathele u-anti wakho, ngikhathele. Into engizoyenza nje mina, ngeke ngisalala into eshiwo u-anti wakho, ngeke sizwe ngayo. Sinawo amakhaya ethu, sinabo abazali bethu abangasikhuzi. Into engizoyenza nje mina ngeke ngimlalele. Ngizobuyelana noSakhile, angisayisebenzi indaba ka-anti wakho. Leya khayona iyangihlekisa impela. Besiqome naye embuthweni, siyiphethe kahle. Yena useshintshile. Hhayi bandla shame, hhe, hhayi cha. Nina anihloniphi ngempela, nivele nijole emgaqweni phambi kwabantu abadala. Kanti uyangidakela ufana no-anti wakho, nithanda iy'ndaba zasemzini abantu angingeni lutho mina. Cha nawe nawe uzofana noKhayon njengoba ungalaleli nje ngikuyala. Yimina engimdala la, ngiyayazi imithetho esiyitholayo emhlangeni. Ah, into engibizela lana ke ukuthi ngine plan and angidingi noyedwa uzongijela la kumina, okay? Okay. Ah, bengicanga ngivula ibhizinisi. And ibhizinisi ezongilethela imali, hayi indaba yokulala. Manje mngani ibhizinisi kanjani lelo? Awuchaze. Njengoba bengishilo, angifuni noyedwa mina ozongijaja. Mina ngicabanga umqondo omuhle yazi lowo. As long as ukufakile imali nje, ayikho inkinga lapho-ke. Inkinga la ikhona ukuthi kuzofaka impilo yami engcupheni. Ah, mina mngani wami engakusho nje ukuthi ungazenzi into ezokufaka enkingeni. Eyi nangoku amahle. Njalo ngihlezi ukhuluma into ebheke eceleni nje. Hayi mina mngani wami ngiyakweseka nje leli bhizinisi leli as long as ungenisa imali. Sidleni le mali sisebenze nje futhi. Ah, yes. How about that? Mina nje ngikwazi ukuthi lokushanyela emini. Lalela Amahle. Mina ngenza noma yini ezokwenza ukuthi umndeni wami uqhubeke ngempilo, ungami endaweni eyi-one. Girls power to that mnganami. Ngeke ngathi kulambekile manje. Semsethule ngasethunjini. Njalo ukudla. Ayibo Thabiso, uvelaphi? Mpumalanga eshisanya. Bo, usuze waqhiba kumkhaba nje Thabiso, kwenzakalani vele ngawo? Lalela ke Thabiso. Kusasa ekuseni kunezinto okumele siyoyithenga eHighlands. Ngeke kuze kwenzeke lokho maZulu. Angikuceli Thabiso, ngiyakutshela. Kunale impahla zakho ezingidina tu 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 tu. Ngithathile, ngayishisa zonke lezi impahla zakho. Kodwa maZulu kwenza kanjani lokho? Sengikwenzile. Okunye bekufona u-anti wakho la. Ethi kunomcimbi lapha kwakhe ngesonto elizayo. Angicela ukukutshela asiphumele nje lapho. Asiyi. Kodwa maZulu anti uzothini manje masingasaphumeleli lapha? Sengishilo ke. Suka phambi kobuso bami uyanginyanyisa. Ungakhohlwa ukuthi kusasa ekuseni siyavuka siye High Flats. Hayibo. Hey madoda ungenwe yini lo mfazi naye imhlola. Bonke abantwana bakho ke abazothwala lekhaya kimi nabakagumela babayeyeke baphakathwayo bamukeleni ke manjena bamukelwe phakathi kwaleli khaya amamukelwe bakamagaye kandosi kakhumbuza kankomisengelele bazothwala Naloko igazi-ke lokuthwala namhlanje. Sesiqedile umsebenzi. Sawubona. Meli. Ngizocela ukubuya kuwena futhi ngoba manje ngisabhiza nyana ngokunye. Ngempela? Oh, okay. Ah, akunankinga, akunankinga. Mzaleni. Kwenzakalani Sipho? Ibhizinisi likababa selibuyile kuthina. Yonke into isilungile sisi. Ngempela. Yela wena. Indaba ezimnandi lezo. Uyakhumbula le moto kade ngitshela ngayo? Eh. Ngiyoyithenga manje masiphuma lana. Awumanca. Hello? Lalela yembali. Ama-tax kayihlo Wonke lawa u-15 asetholakele kade elahlekile. Ngokukhulu ukushesha kuzomele uthumele o-driver bazowalanda khona manje. Alright, okay. Bazophuthuma ngokushesha. Yebo. Angeke uzukhona. Hayi bo ma, atholakale kanjani lawo mateksi ngoba phela amateksi bengisingawazi nanokuthi abekile. Lalela-ke mfana wami. Kunezinto ongasoze wayiqonda. Njengoba usemncane nje ungaka. Kodwa ukuhamba kwesikhathi uzoqonda. Kodwa ma ngiyakudinga ukuthi ngi-understand ukuthi kwenzakalani la ekhaya ngoba nami sengikhulile sengiyakwazi nami ukuzenzela. Sekumele manje ngazi ukuthi ekhaya kwenzakalani ukuze nami uma sengithe ukukhula khula kakhulu ngikwazi ukuthi ngiqondise lapha nalapha. Uzokwazi mfana wami, kungekudala nje uzokwazi. Hhayi ngiyakuzwa ma, kodwa singaleki siqhubela phambili kodwa uma ngabe kukhona eningifihlela kona ngicela ningazisi. Eyi, ozomfuza uyihlo. Hayi, Hayi ma. kulungile mfana wami, awuhambe. Awuhambe ungithathele ubhowo lami lapha. Yebo. Ngeke uzukhona mntaka baba. Yini sisi? Kuthiwa amateksi kaWulakulekile atholakele. Ngempela, ngempela. Cabanga onke ephele ewu-15. Hayi. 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 Wabe ungahlulwa ilutho. Yebo Ndlovukazi. Ningasheshi nijabule. Kusadingeka igazi lenu nobabili ukuze kungashabalali konke lokhu. Kanjani ma? Phendula. Funa niqede enikuqalile ngifuna igazi lengane yasini. Ini! Uyabona sisi ngakutshela nje kusesenale impondo ekhanda ayikho into ezolunga. Ayikho into ezolunga nje kusesenale impondo lezi. Mntaka baba. Sengishilo.